Ufe esaphila. Kumanje sesiphelezela umphefumulo kanye nesidumbu sakhe emalibeni. Kwasala iningi labesilisa likhala phela ubeliphakela isidlo sasekameleni. Kuthiwa wayekhaliphile, kuthiwa wayemuhle. USne sesiyaxoxelwa ngaye waqala ukuba nomlando kamufi esaphila. Eklabhini ubephuza dawu kwadlula abanemali ebengenamali. USne ubengabafuni abanemadlana, ubefuna abanemali enesisindo kwazofunga ubekala ama-weight. Eklabhini bekufika ney'phathimandla. Eyigibela iy'moto ey'bizayo nabangenamoto bebegibela yena. Nabadayisi bey'dakamizwa besebemnika ngaphandle kokuthenga ngethemba lokuthi naye uzobanika. Isitho sakhe sangasese ngaphandle kokuthi bathenge. USne waqedwa abafana ngesizathu sokuqedelwa isimilo engakaqedwa impilo. Sesiyaxoxelwa ngaye waqala ukuba nomlando kamufi esaphila. Kuthiwa kulele kunye ukube kubili ngabe kuyavusana yeke uSne bekuhlezi ekuhamba ngambili. Okokuqala bekwehla ibhodlela lomfana, okwesibili kwehla ipheni lakhe. Nanamhlanje kusahamba ngomthetho wakhe. Kuyowehla inhlabathi kanye nebhokisi lakhe. Emngcwabeni wakhe bebesaba nokufunda umlando wakhe. Ngoba ushiye abantwana abayisikhombisa kodwa uyise balabantwana akaze wasikhombisa. Ushiye nanemadlana ebeyithola ngokuqwayiza. Kwi-CV yakhe bengenaso nanesisodwa isicubu ebengaqashwa ngaso besebenzisa isicubu somzimba wakhe ukukhangeza imali kubantu besilisa. Ngilokhu ngiyaphindelela. Sabathe ngiyawubheka umlando. Ngiyawubheka umlando kaSne. Ngifuna ukuthola okuhle ngaye. Angitholi lutho. Sabathe siyawufunda siyawufundisisa sicathi mhlawumbe khona iy'cubu ey'zovela. Sicathi mhlawumbe khona amajazi azovela. Sicathi mhlawumbe khona iziqe ey'zovela. Kodwa okubi kodwa okulotshiwe ngoSne. Ufe saphila. Kumanje sesiphelezela umphefumulo kanye nesidumbu sakhe emalibeni kwasala iningi labesilisa likhala phela ubeliphakela isidlo sasekameleni. Igama nginguSiphiwo Mbokazi. Imbongi ngaphansi kosonkondlo abajulile.